Iplan yini? Just walk me through. Umama as much as ayidinga inkuni sizoshiya few ezinye ziyahamba. So siyadeclutter. That is definitely All right. decluttering. Skipper lawo masaka lawana umama kuzomela ukuthi athole imoto njengoba arrangement yakhe yeimoto uyazazi ukuthi ihamba kanjani. Number 3 we're good. Simele ukuthi sithole abantu abazosisiza like igibhini. Right. Like ama truck. Cool. So while we're getting igibhini nama truck tina so kwenza sure ukuthi ziyakhipha izinto ziyahambisa. Also we need to think ukuthi asilahli. Yeah. Siyaxoxa. 100%. Asidlali ngemali yakho mama siyaxoxa. Siyaxoxa impela. Uyizwile ngithi mama. Yeah. Asilahli. Siyaxoxa. On that note, asambe siyosishwashwatha mina nawe. Awesome stuff. Hayi, yeah, no. Nimzwile, we've got our expert household cleaner. She